Namhlanje sibungaza usuku lwenkululeko. Inkululeko eyalwela ngoSteve Biko noNelson Mandela. Namhlanje ngihleli phansi ngenethulela lo mbiko ngoSteve Biko noNelson Mandela. Bona abazidela balwela inkululeko. Imphefumulo yaphuma negazi lachitheka. Ngenkathi kulwela lenkululeko, umbuzo uthi ngabe namhlanje sikhulekile yini noma sikhubekile? ONelson Mandela basidela babhadla ejele. OChris Hani babulawa ngenxa yomzabalazo. Namhlanje sithi sikhulekile ngoba izwe lisezandleni zabamnyama. Namhlanje akusekho ukukhanya ezweni kumnyama. Ngisho ngoba sicindezelana sodwa manje sibamnyama. Abaphathi bezwe baphenduke ogombela kwesabo. Bayimgodi kayigcwali angithi abaneliseki. Babelana ngezinkulungwane thina silambile. Bayantshontshelana thina sihlala ematshotshombeni. Bazibiza ngama-comrade uma beteketisana ezethi izikhalo basishaya indiva. Kodwa njalo uma sekuyiwa okhethweni bayasidinga thina. Inkululeko yigama nje thina kasikhululekile. Soze sakhululeka. Sengathi nalo izwe lingabuyisela kondlebe sikhanyilanga.